Uma usujoyinile ke ngokusemthethweni nje inkolo ye-Illuminati, uyaye unikwe uphawu okuyilona oyulishayo uma usuke uphakathi kwabantu okhombisa ukuthi unika udumo uSathane. Uphawu lokuqala nje abantu abangalazi leli lesiphambano esibheke phansi, lolo luthi kanje. Leso siphambano leso futhi imvama seshawa amaRoma. Abantu bebetshela ukuthi nje isiphambano sokukholwa kanti isiphambano sikaSathane esibheke phansi. Bese kuba yilolu phawu lolu oluthi kanje. Lolu phawu luthi sesilenze kakhulukazi masuke eshutha, sitshela ukuthi nje siyadala amashutha, kanti uma usukwenza nje usuke umisa impondo kaSathane. Kodwa kahle kahle luma kanje, kuye kuthiwa kanje, okhomba ukuthi wena usuke representa impondo kaSathane. Bese kuba yilolu phawu lolu oluthi. Thina ke ngokwethu sisazi ukuthi lolu phawu lolu lisho ipeace, kodwa kahle kahle lolu phawu lolu lumiswa kanje, okhomba ukuthi uphawu lukaSathane. Zonke lezi mpawu lezi kuye kuthiwa fanele uzenze kakhulukazi uma usegroundini, uma ukuthi umdlalo webhola kuye kufanele wenze lezi mpawu lezi okukhombisa ukuthi unika udumo uSathane. Bese uthola ukuthi umdlali mayekade mhlawumbe eshaya igoli umbone ethi kanje ngezandla zombili. Lokho kusuke kukhombisa ukuthi uthi hail Sathane, uchaza ukuthi uthi bayede Sathane. Ilona phawu futhi olunye lolo abantu bebebone abadlali abadumile baphesheya belenza. Bese kuba lezi ezishawa abaculi lezi ezithi kanje, thina sisithi as far as I'm concerned, kodwa la u666 lo kuye kuthiwa kanje. Njengoba ubona kanjena nje laba o6 abathathu, lo munwe wokuqala lo u6 wokuqala, lo munwe wesibili u6 wesibili, lo munwe wesithathu u6 wesithathu, omele ukuthi u666. Bese kuba lokhu ke okujwayelekile nje eneni kubone kubaculi kufihlise lodwa kanje, ngoba kufihlise lodwa nje vele uphawu le-Illuminati yiso. Bayibe kuboneke lokho kakhulukazi kuvama kwenziwa abaculi. Bese kuba yilokhu lokhu ke i-triangle, lokhu ukuthi angikwazi ukwenza ngezandla zombili, kodwa ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bayibona le triangle lena, ngiveze nesandla ngapha ngihlanganise kanje ngikumise kube i-triangle. Le triangle le i-triangle ye-Illuminati, i-triangle kaSathane yasemkhathini. Zonke lezi mpawu lezi ke kufanele ukuthi uzenze uma uphakathi kwabantu, uma usuke noma use-stage umculo ucula, noma mhlawumbe uma usuke umdlalo webhola, ngoba lento ye-Illuminati ijoyinwa kakhulukazi abantu abasuke befuna udumo nabalandelwa abantu abaningi.